Ah, ligcine lifikile ikati elikhulu kwiMadlanga Commission. uVusumuzi Kurt Mahlala, nginibingelele ngani zakwethu, siyathemba ukuthi niyaphila. uVusumuzi Kurt Mahlala, kwenze kungajwayelekile ubengalindelwa abantu abaningi ukuthi ikati lizogcina lifakazile lapha kuMadlanga Commission. Angithi kujwayelekile ke manje ukuthi laba bantu abathinteka kakhulu kulelu uphenyo olenziwayo elalimenyezelwe uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi ukuthi bafike lapha bazama amaplani amaningi yokudakhela ukuthi bafakaze leya commission kababa uMadlanga. Ikati ke lifikile lenza hayi la ngene eboxini lakhuluma lafakaza ukuthi kubufakazi ke bunamanga noma buneqiniso noma khona abgodlile akusasho lutho kodwa ufakazile uVusumuzi. Sakhumbula ukuthi uVusumuzi uyena inhliziyo yonke lento ekukhulunywa ngayo, yonke into ixhuma kuyena, uyena osesenta yayo yonke into eyenzakalayo. Ngakho ke ukulalelwa kobufakazi bakhe kubalekile. Fike nabameli bakhe ke uAnneline van der Heever, nomsindo lo wamuntu lowana, unale Simeridi Haas ngathi udadewabo futhi nje bambiza ngodadewabo noma unabo naye unento off nje enkulu ngayo. Kujwayelekile ukuthi uma ngabe kukhona ama-cartels noma ama-mafia kunommeli nje othize o-specializer ngokwenza into enjalo ukuthi yena uzomela labo bameli, bazi uzomela leyo cartel. Baziwa ke ama-cartel ukuthi hayi iphakethe elingagcini ngasemalini, bayikhipha yonke ngoba iningi labo abakuthanda ukuyejele. Ngisho phesheya nanakuphi abafuni ukuyejele, bangayikhipha yonke imali oyidingayo. So kunabamelika abahlale becuthele bona ababamelayo nje abaspecializer ngokubamela. uMary lo wekati leli ukhonjwe endaweni eziningi. Obunye ubufakazi obuvelile sizobona nje ukuthi uyavela njengomuntu owayesondelene kakhulu nobaba uMsibi uMswazi osewadlule emhlabeni, obe umnini wamatekisi. Kuningi nje lo muntu akwenzayo akumele ohlangothini lemafia isikakhulukazi. Ufikile ke namabhokisi amakhulu aphethe amafayili abengaphezulu kwa4 noma bewu4, nabasizi bakhe bewadonsa ngenqola impela ubona ukuthi hayi no kuzosetshenzwa ke namhlanje. Bemphebezile iMadlanga o-lead investigator abebekhona, bebelida lapho uMiss Silo kanjalo futhi nentombazane uadvocate uAsim. Bemkhuzile ngoba eminye yemibuzo befuna ukuyithatha yena ayiphendule. Ebekhona uKurt Mahlala kuze kwangenelela usisi Baloyi wamtshela ukuthi hayi ngeke sekwanele. Kahle wena ummela uyena umuntu ozokhulumela uMahlala futhi asikudingi nje uze ube umuntu omphendulelayo. Seyihlala ke ikhomishana le usehlala nje uVusi kulesihlalo sakhe esishisayo madoda. Kube nekigaba ke senzekile ngaphambi kokuthi ihlale nje. Kubikwe ukuthi kunomlilo okhona kuleya building, iBridget Madlala building. Kwathiwa hayi abantu bakwasukunyiswa kwatatazelwa bakhishelwa phandle. Kwasekubuye kuyasho ukuthi hayi kwafika ne-engine fire kwakubi. Kwasekubuye kusho ukuthi hayi buyela ngaphakathi siqale le ndaba. Abaningi ke basolile ukuthi mhlambe bekunemizamo yokuthi ikati balithatha abangani babo, mhlambe bekuyiyona ndlela yokuleqisa ke manje ngoba ikati liyazi ukuthi hayi lento yokuhlala ejele alifuni.
lifuna okwangempela. Kodwa ke sekuyacaca ukuthi hayi lo muntu usazohlala ngoba u12 years noma u8 years uyalenga kuleli cala leli lalo usuvele nje usushiya ukuthi ukhona. Kunokwenzeka ukuthi mhlambe ke bayazisholo nje abantu, kodwa leso sigaba leso senzekile. Ahlala ke ilokhuzana ke iqala imibuzo ibibhekiswe kakhulu ngeMedicare, ithenda le enkulu ebizwa ngokuthiwa le eyanikwa inkampani ezinye zeinkampani zakhe, angithi ubuye ube usomabhizinisi ke ezinye zeinkampani zakhe le ebizwa ngoMedicare Tshwane district eyanikwa ithenda eyizigidi engaphezulu kwa 360 million. Uthe akafuni ke ukuphendula kakhulu imibuzo leyo eqondene naleyo nkontileka ngoba uhamba icala igama nje ebeliphezulu kuyena bethi hayi angifuni ukuzi incriminator, bekuyigama losuku ke leyo ethi nje akafuni ukuba ukwenza lento ekuthiwa self incrimination. Sayikhumbula no Brown Mkhozi ukuthi naye wayelapho ethi amacala ngihambela inkantolo lawa angizukwazi ukuwaphendula. Kanjalo ke noVusikheti Mahlala ubelapho nje ethi mina angizukuzifaka. Kodwa ke kunohla labantu abangaphezulu kwa13 athi bayathinteka kuleya tenda le ukuthi ibona axhumana nabo. Siyakhumbula phela ukuthi leya ndoda yaxhumana kakhulu noSigaxa Mabhande emaphoyiseni ukuze ithole leya nkontileka. Kulawo magama ke ohlwini lelo phezulu kunokhomishana wezolonke wamaphoyisa uFani uMasemola. Leya ndoda ke angeke wazi akumanga kuyona uVusikheti Mahlala. Siyazi ke futhi ukuthi uFani yena uVusi kanye neIDEC babe namaqhinga okumdonsa ukuthi naye abe khona ohlwini labantu abamnika leya tenda. Angithi siyakhumbula phela ukuthi kuneyinhlelo zokumgudluza uMasemola. Mfakileke naye nolunye-ke uhla labantu abathize esilinamathisele khona lapha enizolibona. Ube sebuzwa-ke ngamunye amagama abantu abathintekayo empilweni yakhe leyo mshoshaphansi. Ikhunyana impilo kaMahlala. Uyabona abanye abantu usiyakhumbula ukuthi wayisho kancane impilo yakhe esho ukuthi ukhule kanzima kanjani. Noma wayeqhubeka eqamba amangalo noma wayeqinisile, kodwa isithombe esijwayelekile kuthina ndle emnyama indlela ayichaza leyana yokuvalelwa amathuba ayonke into empilweni yokuthi wena kufanele nje uphile ngokuba isisebenzi, ungacabangi nakancane ukuba umuntu onemali. Uma ungabe unezifiso zokuba nemali ugcina uwele ebugebengwini mangabe ungenayo enye indlela. Ileso sithombe esikhona kuthi sonke la eSouth Africa. Abanye basebugebengwini nje ba-drive ngoba amathuba evalwe ngempela. Uma ngabe sichaza ngobufakazi baVusikheti Mahlala, ulindele unumber 2 sibuye nawe.